Plenty of yeah, it has on the school. I ain't got no flaws, so please don't bring your hoe around me. I brush my teeth and floss. These diamonds ain't no Cavaliers, but I got all this sauce. Foreign bitches be on me, got diamonds in my watch. I can't tell what time it is. Bitch, get out now, bro. These hoes. Zabathi smooth namhlanje. Angazi. Akuthengwa. Thuli. Sayjuice lapha. Hey, wenzani? Wenza njani lapha? Thenga ini. Alright, fanele. Inkinga le flavor yi-1 lwana manje. Kuyangithamula yazi ngibhayizile ukuwoda lapho. Ufuna yiphi? Le million. Perfume. Alright, ntwana yami. Wenzani? Bongile. Akula change bana ngifuna ukukhanyela kangaka. Papa. Right. Yeah, you see me and that. Bilali. Bilali. Ah, tujanga bana ngijayelo ya wankazana ngale. Ndabonile ngolindi. Kati singaphinde sithengisa nje. Ngiyathengisile izolo. Lapha izolo sesembambeka lapha. Ama-frozen kangakahle. Ngizolo ngiyana thengisile mayimele ngiyoda kusasa. Kusasa isikhathi bani? Amebhizi esikhathi esibili. Indawo le ayibona ukuthi yena yani ifaphi. Indawo le right but yona ngani kade siyaba ngokuba akahathi yabanjani. Hayi vele isifile nje. Khonapha indlela le angathi so vele ngathi wadesimbe wena sukwalandela kumbe ka3. Mina njengami njengoba ngingani yabangena so. Ngathi angiveze thole 3 la mpela. Karena umntwana lo ngizothe ukhona lo ohlala ngapha uthiwa nguyonhle ukhona. Ukhona la namuhla. Namuhla umbizo ngoba mina ngibone namuhla. Umntwana lo uyangenzela ntwana lana. Vele mlandi. Ngiyamlanda mina lesibindi phela mina. Ubani wena? Uzamlanda. Right. Wonke ukumphatha ngani mina ligwala manje. Inkinga yami. Kodwa yabona siba4 ngiyakutshela into zeziyasambela. Noma sokutheni na ibread asemfikelwe into yami yokubaleka yabona. Yasala labaya abayi3 akonto yathi singabaleka asarisiwana la isibindi siyangani siya. Yabo. Noma sibe bayi4. Yakwazi ngaze seli3 nethi ngiyasemfikelwe into yami yokubaleka la. Kezokuya kumuntu. But ubaleka nje phansi. Let's organize. Siyangabahlanisa nje. Bahlanisa. Maybe but maybe namhla ntambama yabo. Abahlanisa namhla ntambama. Bacheck ontwana. Abafana balapho ngalawo ba amagwala. Hayi babonani bambuluza
siyabathenga sibanike imali bathenge ukuthi beze bezokhombisa bezokhombisela lathi ngoba kathesi uzaba bakutshela ukuthi akulanto yamahara kathesi manje wayesatry yabo hayi so plan bani samse bacheka asana siyaphuma